Sifisele babukele emakhaya ngalesikhathi. Lolifisela Dr. Cembele Sicala bamdela umthakathi. Lotholakala ku-76 18 30 35 noma-ke 79 92 0698. Cha babukeli lokhuluma ngento yemali. Lokhuluma ngendvuku lesethwala, lokhuluma ngendvuku lesiphakamisa, lokhuluma ngendvuku levula la kubhalwe khona. Ngikhuluma sinoma yabokudala ukuthi utawufonela intshwele kodwa utawufa sewunemfuyo futhi ucelile. Ngikhuluma ngendlela esinoma yabokudala ukuthi utawufa ungenamfati, ungenani, ungenamsebenzi, ungenani kodwa ufe sewumuntu lobabatawo ekhaya. Ngikhuluma ngendlela engathinzi umndeni, engathinzi ifamily. Lekungafi muntu kodwa lefika ikunikete lokho losuke ufuna lengiphethe. Uma phela ngihamba mina ngiya eZambia, ngiya eZimbabwe, ngiya eMozambique. Ngisuke ngingahamba ngilide. Ngisuke ngihambela ukuthi ngiyolenza umsebenzi. So abantu abangazi nababukela le video beve impilo isahamba kahle nabanye bakhona bese basichade kodwa unemanga noma kanjani kanjani. Cha, uma ngabe le video ingakuthinzi uvona ukuthi uphila kahle, ungadukisi abantu labafisa ukuphumelela. Ngoba mina ngithi wodwa noma uphethe 5,000 noma uphethe 10,000 noma uphethe imali usho ukuthi ngifuna nakuba 15,000 nemali lengaka ndawubuya ngiyibhadala kancane kancane. Ngiyakuvumela ngoba le nto sengikunikete yona mina ngiyayada ukuthi iyakuyokwendela ini. Angisakhulumi nawe uthi wena mkhulu mina umsebenzi angawutholi, ngicela ngithole umsebenzi kodwa nemali lencane lo tasho uthi unayo unikete uqashwe usebenze. Noma ngabe kuthiwa ufuna kwenda ini ngiyakunikeza lento leyo. Kukhona ukuthi uyagula kodwa la mhlawumbe ngikhuluma ngendlela eqondene nani nesethwala. Ngoba ngikhuluma nje ngikhuluma ngesethwala ukuthi sebaningi abantu abafikile basithatha ukuthi babuye basho ukuthi mkhulu siyabonga into takho ziyabuya nathi yasebenza. Ngiye ngithi uma ngabe uthatha into lenkulu la kimi ngide inkinga ukuthi uqale uhambe noma ngabe kuyiphi inyanga ufike utohlole ukuthi Dr. Cembele Sicala akunikeza lento lefunayo kodwa bafike bakutshele noma uya ulive bese unkulu Dr. Cembele noma ukuthi cha mkhulu nesethwala ngesesaba bangichazela ngaso labanye lebe bangade bachaze imali. Ngicela mkhulu ngendele noma yaringi ndakwendela mina ring. Ngicela mkhulu ngendele noma luwashi ndakwendela. Ngicela mkhulu ngendele noma into ayigaba noma uyifake la ekhathi emtimbeni lento noma ngicela amaphoyisa ndakwendela lento leyo mina ikwendele. Nangikhuluma ngalo ngikhuluma ngayo ngikhuluma ngalo that's now to uyavuka ekuseni yabala ubalile umbamba uhlale esitulweni sakho wesithathu sakho nangithi ubalile umbamba ngikhuluma ukuthi ubale into etajabulisa. Ngibonakala ukuthi uhambe inyanga mbamba lengalaphi. Masithi uhambe inyanga lengalaphi uhambe umuntu akuniketile. Angasho ukuthi balani ukuthi le mali ngumalini kodwa nje ngayibeka phansi nje ibuke abashutha beshutha. Kusho ukuthi le nto ikhona iyasebenza, into lekhona ngayo umdlalo. Ngifuna into mina nawe uthulaze into ubonakala ngisho ukuhambela edrobheni ujabulise abantu bangakhali ukuthi hayibo ekahle.